IBela Bill saxwayisa ngayo ukuthi ayihlangene nokuthuthukisa uhlelo lwemfundo ezweni, kodwa izocindezela amalungelo ezakhamuzi. Sabuza ukuthi lo mthethosivivinywa webela uzonisiza kanjani njengabazali bomdabu. Sasho ukuthi lokulwa kwede abelungu ne-ANC amaqabane kuyimputane nje. Namuhla sonke siyakubona. Abantu baseNingizimu Afrika bahlakaniphile ngokwanele ukwazi ukuthi siyizwe elizimele. Awukho umthetho wamazwe omhlaba oweseka ukufuduka kwezakhamuzi noma oqeda noma owehlisa izinga lemfundo yezwe. Awukho. Laba okuthiwa ochwepheshe ezindabeni ama-askari, ama-ejenti angaphandle. Amanga ukuthi ochwepheshe laba baculela izisu zabo. INew Zealand, elinye izwe elinenkohlakalo encane emhlabeni, inenqubomgomo yokuqala ngezakhamuzi ohlelweni lwayo lwemfundo. Manje kuza lamasela, ama-askaris, akhohlakele e-ANC nabelungu babo. Basitshela ngamalungelo emfundo yabantu bakwamanye amazwe ezweni lethu. Banamalungelo okungena ezikoleni zethu benganamaphepha. Kanjani ezethu zidinga ama-birth certificate nemjovo yokugoma? Ilogic isitshela ukuthi lokhu ukungena kwezwe. Sikhulume ngaphambili. LeBela Bill wenza kuguguleka amalungelo ezakhamuzi, amalungelo ezingane zomdabu ukuze sithole imfundo engcono. Sikutshelile ukuthi i-ANC isuse ukuhlolwa ukuze ikwazi ukungena nokudayisa izwe. Umthethosisekelo awuzange uye kude ngokwanele. Ingakho manje sebengeze lo mthetho. Siyizwe elizimele asiyona i-United Nations. Hayi. Yonke inqubo yomthetho webela ayinaki amalungelo ezakhamuzi. Ake kube ne-referendum ngalo mthetho ngesonto elizayo futhi ubone umphumela. Amanyala nje lawa. Liyahamba izwe bafowethu.